time to go. They gon' bring you down when it's time for you to grow. I don't wanna lie, I've been going through the most. I'm dying deep inside, I can take it anymore. Hayi-ke msana ngakusiza ngani? Bafo, nami angazi kanjani ngizigcine ngihamba sibona sengilana. Yini baba? Ngabe yonke into ihamba kahle? Yabo bafo mangase kuthiwa ngiyavuma, ngabe ngiqamba amanga amakhulu. Yini baba? Ukwenze njani? Mapoketwana khona wena namhlanje impilo into ebomvu. Leyo bafo saphumile kancane ayekho mfana. Hayi awusho ngempangeni sewaba yisemathandeni ezilike hlaye nje ngomuntu mfana. Khashe wena at this time khashe inkulu wefana. Yebo mfethu kwenhle ngane le yazo. Ngathi la nkose sebavule kumagazini baba. Samfisa uyibonayo phana. Ayikhuleka iyeza next week. Ukuthi nje ngisafuna ukuxoxa nokhansela bese uthi ufuna ihambe nge-red carpet. Angifuni ihambe la into lenzayo emahlabathini. Oh. Sekuneyintuli njalo. Manje azokuthini bese ucuphi orange la. Sawona futhi. Yebo njalo. Hayi ngiyaphila. Cha sisumuhle impela kodwa mina nginayo intombi nami enhle futhi emuhle. So lento ezama ngekilungu. Hayibo futhi uthini? Mina ngisho ukuthi sekunomuntu mangithi mangimcabanga bese ngihleke ngeyazo. Correct. Hayi, zala ukube mfana. Ngiqamba mama. Yabona nje ubona, angazi nokuthi imali yamashonisa ngizoyikhokha ngani. Cha, iyangixaka lento le. Ungazi ukuthi amantombazana asuke edlelana imali yomfana ngezimqomo. Ungazi nomthetho ukuthi useyithengelelana izinto engamqomo. Cha, amantombazana ayibulala indlela. Bafo mina ngisenendaba nalonto. Into enginendaba nayo imali yamashonisa ngizoyikhokha ngani. Yazi lapha ekhaya bathenga air fryer. Yini leyo mhlawumbe? Thosa umoya nje. Hey no hip. Khokhela njalo mhlawumbe ngenyanga. Cha, ungakunaki. Umshini okwenza ama-wings. Wena uzongidayisela ama-fried namagwenya ubambe profit uzokwazi ukhokha imali yamashonisa. Bafo ngiyabonga usungisizile kakhulu. Yeah, umngani wami nje. Awuyifuni yakhe mhlawumbe? Hayi no, but ngiyayibuzela nje. I gotta jump out of bed like I missed my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. Masitabo ngani? Ngipegwenya la. Mapetwane mina ngeni matabungwa. Mana uyangicorrecta yini? Cha. Mangifuna kunya lot. No cheese. Uchiyo sasiphelele sacela uthenga lapha. Baba kumele ungenawo ucheese. Sohamba wena uyothenga. Awu majola nje udlula khona anka moya kini. Baba, customer is always right. Hamba wena. Ngani? Nene ngasi. Ukusuka. Mama sesingikubeka kwacaca nje ukuthi mina nginomuntu engihlekisana naye. Futhi asahlekisa sesiyaqhubula straight. Hayibo futhi. Angizile wena ngize asana ngamthola yena. Oh hayi, ukhona wale. Okay, ngiyabonga. Mama mfethu, ngibona nomba lo intombi yakhe. Cha, cousin wami kanje. Bese kuboba yena uthi thatha ngqo. Ngiyakutshela nje umnqobi ukhazini wami. Ngiyakwazi ukusembuza intombazana ehlala eGoli. Intombazana ehlala eGoli. Uthi thatha ngqo ku Facebook. Oh, umnqobi i-account yakhe leyo ku Facebook. Unomongo wena. Ngiyakutshela nje umnqobi i-account yakhe leyo ku Facebook. Hey, yazi skills akufanele ke mfana. Indaba phohle esiqoqweni dine yenza ngizo zakho. Awuze ngithaba. Akusona izithi amamasa man. Amangaka. Vele uzovida ushintshe nje phambi kwami. Ngizosana nje phambi. Samanje sesothu nje ndoda indaba. Awuthini sisi wami? Angikhumbuza ngalo phela. Uyasho ukuthi robot green lapha sixoxe izolo ebusuku kucishwa kamanco 12 manje uyilahle sethi ufuna ngimfakele umkhwanazi ngizofaka kwaMasikane ngabuza ukuthi indaba mina ngingaqale nangifaka kwaMasikane bese ngifaka umkhwanazi hayi sigcina siphikisisene lapho ngicabanga ukuthi ugcine eselela ngoba cha hayi nami bengimgoba ubondo kawami Bekumele umsendele yini wayengamsendelanga wena hayi ngihlangana nomkhwanazi la esetrend egodleni zokuxhumana awona usisi wami bengeke yenzeke leyo nto leyo wazi ngani wena ayamazi usisi wami akufani naye lokho yazini bese alright
emhlabeni